Still on that, before we end ngilobongena umuntu ngaphandle. Hayi, umthathapi. So akunamuntu okwatele manje. Ukwatile bani ngani kabani? And now that welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories and I'm trying to cool my guys. Sweet Guluva, the winner of Big Brother Mzansi season 5. Well guys, yeah man, usatrenda ngamanje la ku social media. But ke manje usatrenda kakhulu ngendaba ke ya local friend wakho Ashley guys. Ngesikhathi lo bhuti lo uSiguluva esase lapha ka Big Brother, people were very excited ukuthi ke relationship no Ashley bamthanda umakoti wethu kwathintini kwanjani njani. Manje abantu sebeshintshile ke la inkundleni zokuxhumana. Bamtshela ukuthi ke kumele amshiye angathandani naye amyeke because usesemdala kunaye, because guys uSiguluva is 23 and Ashley is 26, 6 years of age. So ama-comment abantu la bathi nje angathandani naye uzodla imali yakhe, uzodla 2 million. Hayi bonina njani guys. Namaxokishe ngeke lo muntu lo kade bem-encourage bethi nje guy mawuphuma into yokuqala kwathini uAshley wethu hayi manje abashintshile ishuni shem. And neyintatheli-ke nje imibuzo izibuza kakhulu iyona leyo ukuthi-ke ngesikhathi engena ku Big Brother Mzansi house uSiguluva bekake ku-relationship yini noma cha. Wathi uSiguluva cha bengingekho ku relationship, no. So kusho ukuthi there's a chance of him and Ashley, but ke guys we don't know because bathe bona basazohlala phansi bakhulume babheke ukuthi ngampela into yangempela le relationship bayikhanda lapha kwa Big Brother Mzansi noma kwakuthi nje bachitha isikhathi ngoba babe frustrated by the Big Brother house yabo. So mina guys I don't know ukuthi ngifuna ukuthi kwenzekeni ngale relationship eyabo they must decide ukuthi baqhubeka nokuthandana noma bayeka, like anything guys abadecide ukuyenza bona bobabili. Thina abanye bayethatha ukuhlehla kancane abantu bayethatha inqumo ngothando lwabo. Hayi ama-comment abantu guys, ama-comment abantu lapha ku social media bethi nje akaphumele intombazane hayi bo indaba esinalo 2 million ke indaba esinalo 2 million. Anyway guys, do leave your comment below and share your opinion ukuthi wena uthini wena kodwa ukuthi singenaphi nabangazi. Bye.